Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ubukeka kahle kubantu. Ngokubukeka kahle ngichaza ukuthi lapho uphupha khona abantu bekubona umuhle noma ugqoke kahle emehlweni abo. Nawe uzibona futhi ukuthi ufanelekile futhi ubukeka kahle. Ukuphupha uzibona ubukeka kahle kubantu onabo ephusheni. Kungaba nencazelo ethokozisayo futhi evame ukukhombisa imizwa yakho engaphakathi noma izinto ezenzeka empilweni yakho. Lapha ke sizobheka izincazelo ezivamile zaleli phupho. 1. Ukuzethemba nokuzikhuthaza. Uma uphupha ukuthi ubukeka kahle kubantu, lokhu kungaba yisikhumbuzo sokuthi uzizwa unethemba ngokwakho noma unokuzethemba okukhulu kokwenzayo ngesikhathi sephupho. Lokhu kungakhombisa ukuziqhenya ngezinto ozenzile ezinhle empilweni yakho noma kwabanye abantu. Ubuqotho bakho bungenza abantu bakubheke kahle, kubonise ukuthi uzizwa uzinakekela futhi unomphumela oncomekayo. 2. Izinkumbulo zokukhulisa ukuzethemba. Ukuphupha ubukeka kahle kubantu kungaba izinkumbulo ezihambisana nezikhathi lapho uzizwa khona unokujabula noma intokozo ngesikhathi ukhuleka. Lokhu kuvame ukukhombisa ukuthi ukukhulisa ukuzethemba kwakho emhlabeni kusebenza kahle. Lokhu futhi kungaba yisikhumbuzo sokuthi ungafinyelela ezintweni ozifisayo uma ungazikhuthaza wena futhi uzigqaja kahle ngempumelelo yakho. 3. Imizwa yokwamukela. Uma uphupha abantu bekubona ubukeka kahle, kungaba uphawu lokuthi uzizwa wamukelwa noma uthandwa ngabanye abantu. Lokhu kungakhombisa ukuthi izinto ozenzayo zizoba lula futhi uzoba nobudlelwane obuhle nabanye abantu. Leli phupho lingaba uphawu lokuthi uzothola uthando oluqotho kubantu osondelene nabo. 4. Ukufisa ukwamukelwa. Uma uphupha ubukeka kahle kubantu, kungaba uphawu lokuthi unesifiso sokwamukelwa noma ukuzizwa wamukelekile kubantu osondelene nabo. 5. Uphawu lokuphila ngokuhlakanipha. Uma ubukeka kahle kubantu ephusheni, lokhu kungabonisa ukuthi ungumuntu ophila ngokuhlakanipha empilweni yakho, futhi kubonisa ukuthi ukuphila kwakho kunomqondo ophusile. Lokhu kungase kube uphawu lokuthi njengoba uphila ngokuhlakanipha, abantu bazokuthokozisa ngendlela enhle nengcono, futhi uthole izinkombo ezintsha ezifanele. 6. Ukwamukela izinguquko. Leli phupho lingaba uphawu lokuthi ukuphila kwakho kuzoba nezinguquko ezizophumelela, ikakhulukazi kubantu osondelene nabo, futhi uma uzokwenza ngothando oluphelele. 7. Izifiso zokuphila okujabulisayo. Leli phupho lingase libe uphawu lokufuna ukuphila impilo ejabulisayo noma ethokozisayo. Lokhu-ke kungenza impilo yakho ibe lula futhi uhlale ngokuthula. Ngamafuphi, ukuphupha leli phupho kungaba uphawu lokubonisa ukuzethemba, ubuhle, nokufisa ukuphila okuhle. Siyabonga, nisale kahle.